Ngiyabingelela wesizwe samabhinca, ngibingelele ngane zakwethu. Yazi kunodaba nje la engihlezi njalo ngilicabanga mangibheka imicimbi yomaskandi. Le nkulumo yami ibheke ngqo ku bahlonishwa abenza imicimbi yomaskandi okufaka khona nensizwa eyomculo uKhuzani Mpungose. Okay, 1 ngizoqala ngoGay Ngcobo, 2 uXolani Mcineka, 3 uKhuzani, 4 Ngelo V. Siyazi ukuthi uMcineka wenza uhlelo wempucuzeko nongoma kazolonke behlangene bebaningi nabanye. Kuzoba uGay Mfwangcobo wenza umbuso wamaciko nabo ngoma kazolonke bakhona uGay. Okay, kuzoba uKhuzani All White Spring Picnic, Ngelo V khuphuka nezakho. Okay, ngaza wethu into engifuna ukuyikhuluma la lolu daba engilubona into ehlezi kuhlungu mangibheka ngifuna ukufaka ukukhuluma ngendaba kaWelile Mchunu. Ngiyabheka la emcimbini wamaskandi sesibona o-MC omashudula. Ngifuna ukubuza ukuthi kubahleli bemicimbi ngabe uWelile yini eyenza ukuthi singamboni naye nomfaka eba u-MC emcimbini yomaskandi. Ngiyabuza, Khuzani yiba neqiniso ingane zakwethu kuWelile, Mcineka yiba neqiniso kuWelile, Gay yiba neqiniso kuWelile. uWelile namhlanje sesigabeni lakho nangabe uWelile sikhuluma ukuthi uhamba noma unemonto or kubo isimo sakubo sihle kakhulu because of niyamqasha nimenze u-MC emcimbini yomaskandi. Zingane zakwethu, uWelile musani ukumsebenzisa ukuthi emcimbini manenza imicimbi nombiza nje kuphela ngokuthi nomkhohlisa ukuthi uzoba i-VIP, nomthengele ogologo Hennessy osavana obani otshwala. Nomenze nje into ukuthi uWelile kusho ukuthi uyinto nje ibizela ukuthi akeze uzophuza utshwala egoduke enganalutho engaphethe lutho. uWelile uyaziwa kakhulu endimeni kamaskandi, and akekho umlaleli umthando womculo kamaskandi akangamazi uWelile Mchunu. Zingane zakwethu, uma nineqiniso Gay, Mcineka, Khuzani, Ngelo V, zingane zakwethu yiba neqiniso kuWelile Mchunu. Musani ukumsebenzisela ukuthi kuphela uWelile nazi ukuthi nje uyinto othi nomkhohlisa ukuthi ubizela utshwala. Ngiyanicela imicimbi kusuka manje nizoyenza Mcineka, sicela ukubona uWelile Mchunu ewu-MC ephethe uhlelo. Gay, sicela ukubona uWelile Mchunu ewu-MC ephethe uhlelo. Khuzani, sicela ukubona uWelile Mchunu ewu-MC ephethe uhlelo. Siyacela, ngiyamcelela-ke mina ngoba ngithi ngibheka indlela uWelile la kaphuma khona nanokutrenda nje ukuthi uyaziwa kakhulu uWelile. Akumele uWelile ngabe udlula komashudula sibona omashudula emcimbini nomaskandi bango-MC uWelile Mchunu singamboni, and futhi ningamkhohlisi ningamkhokheli imali less than 35,000 uWelile. Zingane zakwethu ake niyiqhenya ukuthi uWelile mhlawumbe nithi one day uWelile udrive imoto akayikhokhele ukuthi ube u-MC emcimbini yomaskandi. Eke sibone isimo sokuba uWelile, sibone uWelile eshintsha isimo sempilo yakubo, niyiqhenye nina ukuthi ushintsha because of nina benomqasha ewu-MC nomkhokhela futhi imali not less than engekho ngaphansi koka-35K. Ngiyacela ngane zakwethu, akuliwa kodwa nje ngifuna nibe neqiniso kuWelile Mchunu. Kuthulekile nje ngoWelile Mchunu, asimbone emcimbini yomaskandi, niyaplana niqede kodwa uWelile anomfaka ekuthenini abe ngu-MC egijima stage. Sibona omashudula manje stage bagijima nje zolo lokho besibona sekukhona naye la lengane lena abantu abaneqiniso bayenzela ubuqiniso lengane ubani lona uNomarani kazolonke sebengo-MC. Yayizwa, so manje kodwa uWelile asimboni. Ngithi-ke mina sengivala, Khuzani yiba neqiniso kuWelile. Awuyiqhenye ukuthi uWelile mawenza umcimbi i-All White Spring Picnic nemicimbi eniyenzayo Orlando bani labenthi nifuna ukugcwalisa Orlando, eke sibona uWelile u-MC umkhokhele not less than 35,000. Uyiqhenye ngelanga ukuthi uWelile mayehamba ngemonto uhamba ngemonto because of wena ubumqashile wamkhokhela wawu-MC wagijima stage. Mcineka ziqhenye ngoWelile ukuthi mawenza umcimbi impucuzeko uWelile siyambona u-MC. Gay, asimbone uWelile u-MC. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu.